uNkulunkulu wesizwe sikaZulu, Nkosi yesizwe, ngiyathokoza kakhulu nawe ukuba khona kwakho. Indlunkulu yonke kaZulu, nina besilo, indlunkulu yonke, uNdlunkulu weqile baba buyela ngemuva baba ukwabini okhona phakathi kwethu, yabona ukuthi wena wedwa la uNdlunkulu shona ngapha no it's fine vela wakwaLinduzulu naye mkaNkosi okhona phakathi kwethu, uNdlunkulu Mafu, uNdlunkulu waSondini. Ngiyathokoza mkaNkosi bomama bami nani ukuba nibe khona kulomsebenzi owaqalwa umyeni wenu eminyakeni engamashumi 4 eseyedlule. Nina besilo, ngiphakamise okukhulu ukubonga khona phakathi eNdlunkulu abatwana abangobaba bami abahlezi beyisaluleko nokuqina nokucabanga nendlela eyaphambili kwami ukuba uholeke isizwe esikhulu nesibanzi kangaka. Nina besilo, ngithokoze kakhulu kubo bonke ombasada ngingasho ngesiZulu ngithi amanxusa, amazwe akhona, amazwe ahlukene aphuma ezizweni ezahlukene. Ngisekhona lapho kwezangaphandle kukhona amakhosi ezizwe angaphandle nawo akhona phakathi kwethu ukubalisa ikakhulu. Niyazi ukuthi ubuhlobo obukhona phakathi kwalapha ekhaya isizwe sikaMageba nesizwe seNkosi uMswati wesithathu nabo bakhona phakathi kwethu. Ingwenyama yakwaNgwane ithumele abantu abenkosi, iyathumela kanye nezibutho ukuba bezoyisingathela ukuphakamisa nokukhomba ubuhlobo obukhona phakathi kwalezi zizwe. Nina besilo, ngibonge kakhulu ngituse ubuhlobo obukhona phakathi kwethu siyindlunkulu kaZulu nesizwe sikaZulu, ubuhlobo obukhona phakathi kwethu nohulumeni. Sithokoza kakhulu bakhona bonke o-MEC bemkhakha eyahlukahlukene ngokusebenza. Abangazi-ke o-MEC nabo zinduna ngesizulu, bengacabanga ukuthi ngiyabehlisa mangithi zinduna, kuyigama nje sizwe sikaMageba lesizulu, ukuhlonipha ulimi likaMageba. Ngithokoza kakhulu nina besilo, kunamakhosi alapha kwaZulu, amakhosi asedlunkulu phakathi kwethu. Uma ngiphatha indaba yamakhosi okuyiwona abheke onke amagquma kaZulu ebhekela isihlalo, uqala kwalomsebenzi ngeminyaka ewu40 eyedlule, ingwenyama eyebuzile lomcimbi omhle kangaka nomkhulu kangaka, isilo esebuzile sawuqala kanye namakhosi aso. Ngiyathokoza makhosi ukuthi namhlanje sisayibambile futhi kaniphele imandla ngoba nakho umsebenzi wenu namanje usabonakala. Nina besilo, ngiqhubeke ngibonge bonke abeyinhlangano, abaholi beyinhlangano abakhona phakathi kwethu. Ngibonile umhlonishwa uHlabisa naye ukhona phakathi kwethu. Umongameli bakwethu ubethe ngimxolisele kakhulu esizweni
naye ube naso isifiso sokuba bekhona kanye nathi kulomsebenzi, kodwa ngenxa yemsebenzi yesizwe uthumele iofisi lakhe, nalo siyabonga kuba likhona phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu Nabesilo. Sengiqhubeka ngibonga kuwo wonke amakhansela akhona, ngibonga kakhulu amakhansela, sengiphinda futhi okwesibili amakhansela nezimeya zasemkhanyakude. Umkhanyakude kade sinomhlanga evikini eliphelile, kade umuhle kakhulu umhlanga wethu emkhanyakude. Benginovalo ukuthi kaze kuyohamba kanjani, kodwa uNkulunkulu emuhle wasibusisa kwaba kuhle kakhulu. Ngiyathokoza kakhulu zonke intombi zasemkhanyakude ezikhona futhi namhlanje, ngoba phela lisami njengamagama enkehli. Nganicela ukuba ngoba silapha sasilapha esigodlweni sasemagcobeni seNdlunkulu uMdolomba, ukuba ngiyanicela ukuba ningilandele siye emashobeni, ngoba umsebenzi wasemashobeni sonke silapha sishawa yuvalo ukuthi kaze kuyohamba kanjani, ngoba kungokokuqala. Ngiyanibongela nonke enilapha, manijabulise inhliziyo yengwenyama nanginikeza isibindi neza nginibizile. Ngicela ke ningishayele ihlombe. Amakhosi, izindlovukazi ezazadlula bakanye nathi sizwe sikaMageba, sengiqhubeka ngicela ukuba ngiphakamise kakhulu ukuba khona kwendlovukazi yesizwe sasemvuleni okuthiwa i-The Rain Queen, indlovukazi umjaji, naye ukhona phakathi kwethu. Uzovusa ubukhosi ubuhlobo obabukhona phakathi kwalobu bukhosi emandulo, ukuba namanje lobu buhlobo obabukhona phakathi kwesizwe sabo nesizwe samaZulu buqhubeke. Nina Besilo, iofisi likahulumeni elingaphansi kwengwenyama, ngiyabonga kakhulu. Muhle umsebenzi wenu lunankulu kaZulu. Ngiyancoma kakhulu isikhathi Mphemba esibambisene ngaso, esifishane kakhulu kodwa esinzima. Sibambisene kwaba kuhle kakhulu, okukhombayo ukuthi siyasebenzisana futhi umoya munye. Ngithokoza kakhulu, ngiyazi bakwethu ukuthi abezamafa baseduze kakhulu enhlizweni yami, ngoba ngibabiza ngabagcine masiko bethu. Nina Besilo, ngiyabonga kakhulu ibutho, uba khona kwebutho kulomsebenzi, ngoba ibutho lisuke lizovikela nina intombi zesizwe ukuba nazi njalo ukuthi nivikelekile ngaso sonke isikhathi. Ngithokoza kakhulu ebuthweni eliyingubo yesihlalo, ingubo kaZulu. Ngiyathokoza butho likaMageba, anisili ibutho lami, ni ibutho likababa nini. Mina elami liyowakhiwa abantu abami, ni ibutho likaMdlokombane. Nina Besilo, ngithokoza kakhulu bonomehlo, umsebenzi wenu ngiyawuncoma kakhulu, ukuholela kuze kufike usuku lwanamhlanje. Ngicela bakwethu kenishayele bonke onomehlo izandla bayinikele labo mama. Abande onomehlo bangempela.
nabesini zimbali zami mina besilo sengivala ngenxa yesikhathi nokushisa kwelanga ngoba sizobuka nina ndlala namhlanje singani namhlanje ngihlezi ngikhuluma ngiphefumula zonke indawo namhlanje akusilo usuku lokuba ngingenze lokho iPhalamende lesifunda nampo uminister bami lapha emva kwami livulwa yimini ukuthi nansi inkundla yokukhuluma akusiyona ke le siyakhumbuzana nabesilo ngisacela ke nibone uthando enginalo esizweni necommitment enginayo nenhlonipho enginayo nokuba ngamazwi nje amafushane ngicela ukuba Zulu nginazise ukuthi ngiyawazi umsebenzi wami ngoba ngimla ngeke futhi kubhlungu ukuthi kungasuka enye indoda izotshena mina ngomsebenzi wami ukuthi ngiwenze kanjani iyakwazi into ukuhlala lapha kunjani ayifundelwa lento engihlezi kuyo ngeke uye esikoleni ngizovikela amasiko nesizwe nomhlabathi kaZulu nakhe ngikuzele nokuthi ngivikele lesi sizwe nazi izinto engiyizele kulesi lapha emhlabeni mina ngizongena lapha bayekeni abahlasela umhlanga ngeindlela zabo eziningi sizobabona labo asizona iphukuphuku siyababuka nje hayi ngoba singaboni siyabuka siyabona sithule sisababuka ukuthi benzani okwesibili weyintatheli angizile ukuzoyincengela mhlawumbe yini cha ngiyacela makuza emasikweni alesi sizwe khohlwa ngiyosivikela lesi sizwe anginandaba ukuthi ubani mina sinamasiko ethu thina esikholelwa kuwo nesiwahloniphayo niyangizwa abantu bama TV yini ama WhatsApp indlela oh TikTok angimhlasele ngaze hlasele mina cha angimazi nokumazi nehebonela cha labo TikTok ake sibonisane bantu bomabona kude uma nifuna ukwazi ngamasiko ethu ningalandi umuntu ngamasiko kaZulu ningalandi umuntu ongesinye isizwe siyezwana sikhona sibaningi ngoba sigcwelela anisiboni ningalandi umlungu noma nilande ngoba khona la ngiyakhona kunamaZulu la umbuka kudala angamambuka uyakuthula ukuthi lo muntu bamthathe phi lo muntu okhuluma ngobukhosi bakhe kanje ebese uSABC kade ngikukhuza ukuthi masana ukulanda lo muntu ezokhuluma ngezinto zobukhosi nesizwe ngoba manje ukhuluma umbhedo akalaleli ku SABC angazi noma abangizwanga nibezwe kodwa ningabalaleli angifuni ukucasuka ngoba izulu lingashintsha manje mina sengikhuza ukugcina ke manje ngoba ngiyabona siyalimala ezintweni zethu singizulu uma nifuna ukwazi izinto ngathi ngokwesimanje ngiyaninika mina nansi indlukulu ukhona umntwana waseyibindini nang phambi kwenu
Okwesibili, idlunkulu yonke ikhona nami ngikhona. Okwesithathu, sengibiza amagama, sengingena emagameni ke manje. Angisho ukuthi bese namba niyobahlasela laba bantu. Ningizwe kahle. Niyamazi uProfessor Maphalala. Sithandwa sami esikhulu ngoba uyalwazi usiko nendlela yokuphila. Ngimi lapha nje uyilokho ekuthiwa iadvisor yami. uProfessor Maphalala we-SABC animlandi ngani uProfessor Maphalala? Animlandi ngani uProfessor lokungani? uProfessor lo ngubani eUKZN? Animlandi ngani? Abazi ngobukhosi nosiko lukaZulu, abafundile ema-university aphezulu, anibalandi ngani? Bayede. Ukhona uOthi Nxumalo, animlandi ngani? Nigijima niyosilandela lo mquba lona lo uMusa Xulu ukuthi ezokhuluma ngathi. Nisibulalelani siphila? Ngiyanikhula khuza SABC. uMusa Xulu. Lokhu ngangena esihlalweni nje umelene nami ngithi cha kulungile umelwa nami. Kodwa Zulu kunento efanthini yazi. Umuntu umethuka mina usuke ethuka nina qobolweni. uMusa Xulu. Ngithi i-degree enjani ehamba ithuka abantu izizwe. Hey, the nations are angry. We are angry. We will do anything to protect and preserve our cultures. Do you understand? Inabisilo angizile ukuzothetha noma ukuzokhuluma ngabantu. uMusa Xulu yena impela enhlizweni yami akamuhle. Ngiyacela mawukuthi abangani bakhe bakhona la hamba niyomtshela. Ukhona umgangela mawukuthi ufuna endukwini ngaye endukwini mina ningibonile ngigira. Ngoba phela umuntu ulungiswa ngenduku umengezwa. Sazi lokho thina kwaZulu. Sibadala singaka nje siyaphila siqondile siyahlonipha. Yini sashaywa. Ingane engashayi edelele. Cha mina besililo. Ntombi zami ngizonikhumbuza nje ukuthi isemi ngamagama enkehli imina boyfriend wokuqala. Uma benifuna bazonithola kimi la. Mele lokho ke. Naze nabahle ngiyanithanda niyezwa. Umcimbi wenu lo dalani ke ngiyathokoza kakhulu uZulu omnyama inkosi enibusise.